Sikhulekela ke inkosi yakulelizwe. Sesikhona ngaphakathi. Sikhulekela ngizwe bathi inkosi ubaba uNyawo. Sikhulekele ke emakhosini eyibongo zonke eyikhona. Uqala kwami ke ukushutha umelaphi wendabuko saqala ngayo uProfessor Mabalengwe esasho ukuthi ngikhayisa ngelebuli ungangiphane baba ufafa bulani ungasondela professor egameni lokubonga ngiyazi ke ukuthi makuthinta into zabelaphi bendabuko uhlezi ukhona futhi ke usihlalo lapha kuningi izinto ezenzakalayo ngikhumbula nje khona elinye ithwasela ke lakhanga ngomunye umuntu afona mfana ukuthi kwathi kwenzakalani singenelele ngiyazi ukuthi uhlezi ukhona na insizwa isikhathi senyama ikavela kakhulu igama la labalili kodwa wasondela not I know ngifuna ukuthola ukuthi ngempela lo muntu mubi ngempela yini ngeke sabela kade sibele professor lapho sekushoni namhlanje siba uyabona ukuhlangana kwezinsizwa ayihlangani kahle insizwa ma isuke zidlala indima zihlangana emigangeni zazana insizwa uqala kwami ukuhlangana nalensizwa leendele ekuthumeni ngafana lokho isithalile siyambongela kakhulu umkhulu yebo siyambongela umkhulu akulona phela icala nale hayi kukhulekwa kunampenga into zethu zesintu lezo zakaZulu ngaleyo ndlela siyambongela umkhulu ngomsebenzi omkhulu kangaka ngibonile amaciko kade khona ngeke umuntu ongekho lana khona nani ngiyajabula ngempela siyajabula kakhulu sithi umsebenzi omuhle uqhubeke bafethu ngoba yabona nje lento lo mcimbi namhlanje ube yidumi kakhulu uthatha izinsuku ezimbili zonke ulokudonsile nje ngomoya wodwa namanje uyabona abantu basesemdlandleni bagcwele bahleli abanye laphansi ehlathi uyabona abafuna ukuhamba futhi kube kusindwe ngobethona ngiyethemba ke nathi siwazi wathola amafeja ekhala kahle bahlala kakhulu yebo ngikhombisa plus lapha kwasikhebele uyayifica zidla inyama lapha eJozini kunezinyanga ezindala la kunezinyanga eziphakathi nendawo kunezinyanga ezisakhulu ayikaze ingcofana kodwa sinenkinga yenyanga zaku social media sinenkinga yenyanga sengathi nalento yaku social media ingathi mayenziwa kufana nalento yokuhlola azothi umuntu yena uyayithwasisa idlozi lakhe lifike likhulume naye uthamba endaweni ethize alwazi idlozi lakho ukukhuluma nawe uyithwasise wena ngoba mawungenwa idlozi inkunzi emava umshovu inkani ofumutisa ongashona khanye icongamelisha president abenkulu idukumane kwadini kumthangala ovela amahla ase guys. Kubuka professor. Uzongela
ukusho ukuthi uma senze imicimbi vani ngasali kwaJoe babekhona umthandeni babekhona nobani bani ade bekhona ngibona omenzi laphana ngibone insizwa ongidi ozanevo bekumnandi kakhulu so into ehlelene ngiyacabanga ukuthi nomphakathi ngiyaliphinda leli babusibe ukuthi umphakathi ungathi ke ungakwazi phela uzoxhasa ngoba kuba busibe kuyibhizinisi ukwelapha awukwazi ukuthi ushiye isibhedlela uhambe kwezinye indawo kodwa sibe sikhona la ekhaya sengathi abantu bangasondela bancela ulwazi ziningi izinto bekhuluma nje umngane wami bayathandaza kuyiqiniso kuya ngokuthi umuzi nomuzi ukholelwa kuwo wena sawasondela manje ukuthi sawasondela kade ngasondela mina awuboni sekunalento kade ngayithatha lento bona uthi DJ Khosini ukuthi kade ngayithatha lento ufuna DJ yakho Khosini manje ngibona le ndaba kodwa ke Mr Vibe abantu abaningi bakwazi nje ngoMr Vibe njengonyawo kodwa ucebo lenkosi ungamthembi uzalwa ngamthembi zisho umshana wami umshana wami phela lo hayi umshana wami yazi lokho ngikhona nje umshana sayise 4 years back saphinde futhi sayana lena Angithi mina sikhuluma ngamazwi ayithombe. Abazokudla Uthini manje? hayi Tiger Lodge lapha ayibizi le ndawo le hayi Yiko ngithi mina yabo umuntu ola endaweni uzabe unayo le yanto. Iyamanye ithi yabiza kanjani? hayibo ibooking yakhona lapha hey baba Mhlawumbe umuntu iyabiza Hayi Tiger Lodge. bethe i-room leta ku-2000 usuka board Sentime ngabi bentelo kwami